sishashofa singorasasbuda neshazngala thomnikeza umlad vamdro khona megokala uyachaza ukuthi uma abantu bofika beyithethayo seyiphelile lento lena wawebona inkinga abanye mejuthu ngoba ungisekade usudlulile batsha iphasele bahlala nje phansi uma beyitshela lento idlulile akhonto edlulile umushikashika kuphela asanda hona amakamera sobone uma ingane ikhala ilokhu ikhala njalo ma umuntu omdala sethi awu mntanami usukhale kakhulu usuzovuka la esibibithana awungene lapha ke ngizwe bengena ukhaliswa inkosi kanti ukhaliswa inkosi ekhona hawu isizimpela nje iyabonakala inobomi manje inkosi manje ke ngakho ke bafethu siyacela sibambisane ipolitics ayifaki kulesimo futhi nathi sifunde ukuthi indaba zomsamo ezomsamo eke awukwazi ukushisa impepho ubuye ukhuluma edlangalele nezingane akwenziwa lokho indaba zelawo zihlalela wini ngoba ubudala lobo impilo neyigaga akho ke into abalekile bakwethu ukuthi nami ngizoyibongela enduneni sikhuthazana kuzoba sesihlangane kanje singaphinde sehlukane kanzakwethu noma ungaba nombono wakho wepolitiki ngokolungelo lakho uvotela iqembu olithandayo uwamukelekile ukwenza lokho kodwa futhi masithi abahambe umbono wethu wodwa yebo futhi labantu abakathintwa basahambe nje ngezwi ngoba lo nkulunkulu wadala ngezwi yabona ungaze efike esandleni ningaziphume esandleni namanje ke bangacabangi ukuthi sike umhla ka30 sekuphela kwezimo zokuthi hayi ke sekudlulileke umhla ka30 sesizoqhubeka sichanaseke hayi sebekhathele ngeke saqhubeka namamashi sicela uhulumeni asilalele ngokukhulu ukuphuthuma futhi kube nama programs of action ubona mina ngayihlala emhlangano yo drink tea or coffee water or spray juice sprinkling or tea yonke lezo zinto lezo ayisize ngalutho ngoba mangafonela noma muphi umuntu ohulumeni njengamanje uzothi usiza ngani imhlangano yamasimba into sifunayo zinqumo sifuna inqumo yabona ibanga lento ekhala ikitchen yebo lento ukuthi wakuhleba unyethezekiwe ayisebenzi yonke le nto leyo kanza kwethu siyacela manje i-plan of action sicela ukuthi nezingane zonke ayiphume ziye amafemini ayaqasha manje ayaqasha manje ayikhuthala ingane ehlukane notshwala ayihambe ziyofesa manje ingane ayihlukane nokuzala ingane ikhiciza ngoba uhulumeni uzokodla yithi uhulumeni manje yithi abantu ngishabela ukubayazi